Ushaya woma shalalana. Phinde sikwamukele futhi kusiyacikoza masikandi show la sithatha khona amaciko akithi siwabeke la sithi nqampu sikhulume nabo ngomsebenzi wabo bese siphinda futhi ke sibanikeze ithuba lokuthi ke bengene la stage beshaye ingoma zabo bejabulise wena ongapho ngasekhaya ke mina ke ngoMandlovu namhlanje ngiphethe bani ngiphethe ke insizwa labathi uqondanisa sibe sixabane ngoba manje leli igama likamkhulu wami mangibiza kanjena nje kuba ngazuthi ngibiza umuntu wasemangadini kodwa kulungileke ngcono ngimbize ngegezwe amanzi mntaka baba ke phileke ngicabanga ukuthi inhle nalenkonzo le mhlambe masingathi ukuthi kancane la ngoba lapho umbukeli ngasekhaya uhulumeni uthi lockdown or no lockdown kodwa nje khona ukubalekile ukuthi asihlanzeke siphinde siyibambe nala kuyi sanitizer futhi kwemukela sikuyisiyacikoza uyaphila baba ngiyaphila kuMandlovu ngiyaphila right mkhulu awuzethule nje kahle ngoba abanye abantu bayawazi umsebenzi wakho bakwazi bamazi uqondanisa iartist bazigezwa amanzi iartist mawusuyichaza nje uba uqondanisa unhlanhla kodwa waziwe emculweni ngegama likaqondanisa igezwa amanzi sibisi ngumculi ke onama album amabili shuthi ngasho ngithi mathatha amalo kunyama album osuwakhiphile yebo kodwa amaqembu mabili so lapho manje ngichaze nyafishane egama likaqondanisa uqondanisa ungumculi osaziwayo nje osevelele lokho engachaza okay umculi nje awusekho emavukaneni uzama ukusho lokho emavukaneni ngaphuma ngifika ngengoma ngenxa yabalandeli okay sakhuluma ngalokho ingoma yakho ethi Danelion ngiyakhumbula ukuthi yona vele loqhosha ngayo nje manje ubiyona ngoma yathi mayiqhamuka yaba nalokho saqala sayibuza ukuthi ubani uqondanisa mhlambe ukhumbula nje usuku noma isigameko noma nje ini ongathi uyikhumbula ngaleyo ngoma ukuthi mhlambe umzuzwana wokuqala nje lawa uqala khona ukuthi hey engathi ngikhiphile nje impela la lento ekwenza ukuthi uzizwe ukuthi engathi ngumculi impela nami usaqala engakusho nje ukubonga nje eSouth Africa eyakwazi ukuthi ngemukele ngangifika ngoba ngafika ngiyingane nje ngokomculo okuncane konke kumina kodwa ngakhula phambi kwabantu ngasho ngithi leyo ngoma ilidlozi kumina okay ngibize kanjalo idlozi lapho all right asikhulume ngomsebenzi wegezwa amanzi ngiyabona ukuthi sithe sibheke la ndaba zogudi nani khona into obuyiphusha indaba yegezwa amanzi kwaqhamuka ama lockdown no corona mhlambe uphazamiseke kangakanani ukuphazamiseka ngiphazamisekile ngoba ngiyumculi obese busy obeseqalile ebonakala kakhulu kubantu ngenxa ukuthi ke izinto eziningi eseziyaqala ziyashintsha ngenxa ukuthi nayi corona kwase kuba khona nokuthi phela kuyakhanselwa sekhanselwa nanemicimbi ekhona amagigi esuke siwathole yabona so ngase ngithola ukuthi angisakwazi ukuthi ngiyephambili ngaleyo ndlela leyo kodwa nje ngikhona endimeni kusenzeka futhi kusekuhle ilawo maphisi nje amancane ajwayelekile wonke umuntu yiphi ingoma oyiphushayo mhlawumbe asikhulume nje ngomsebenzi wakho ukuthi makukhulunywa ngawe igezwa amanzi kakhulukazi yini lesikhuluma ngawo lapho kuqukethwe eziphi ingoma mhlawumbe uphusha ziphi kancane igama legezwa amanzi ngensizwe oyithandayo eclean bese siyala kuqondanisa la ngishaya khona kuyakunamathele ngokwengoma egameni legezwa amanzi ingoma engiyiphushayo kunengoma nje mina ingoma zami zimnandi zonke kuvele kuyidumelele eyidumela igezwa amanzi laziwa ngengoma ethi Silingo iyona ingoma elaziwa ngayo kodwa ihlowe sayo sithi ziyalayisha ialbum ke nje etholakala ndawo zonke okay so umuntu mefuna igezwa amanzi ialbum ithi ziyalayisha yona album ekhona iyatholakala mhlawumbe itholakala kanjani iyatholakala ezitolo kodwa ke izitolo ngenxa ukuthi izivaliwe njengamanje akulula ukuthi abantu bengayithola ingoma ezifana nalezo kodwa uyakwazi nanokuthi phela manje isikhathi samanje sesiyakwazi ukuthi hamba kuma digital stores online ama digital asekhona so bengakwazi ukuthi nje bengene sakhuluma indaba zama online mangibuka lapha kuma social network ngiyakubona ukuthi yenye insizwa lapha ku Facebook eninyakazisanayo nezinye insizwa lapha mhlambe khona ufuna ukuthinta lapha ngiyangibona ngiyathanda ukuthi ngizwe lapha ukuthi ibhuma ngilibone ngathi lithanda ukungena emxhakeni bese ngizwa ukuthi kusosebenze nje cha nje khona umuntu othe hayi uMandlovu ngizwile ukuthi niphethe uqondanisa kulo ngicela ukungibuzele nje lo mbuzo lo ngoba naye isikhathi ufika kwaba khona izinto engathi zikufaka khona lapha ngoba phela isikhathi senu njengamanje umaskandi wamanje ngathi ngizothini usuhamba nehawu kunjalo kodwa ke engachaza nje kakhulu into engiyangibheke ngengoma yami vele ngiyazi ukuthi iyohlezi ina inselelo lokho ngiyangiqinisekisa kakhulu ngenxa ukuthi iyayifikele yona so angisabi makuthiwa kube khona ukuthi ngidonseke njengensizwa lokho into vele ngiyazi ukuthi ingoma yami iyayifikela kodwa nje ukunaba kancane
khona ngeke ngawathola amagama afana nalawo namanje sengithe nje mangifika sengithi awu nakho sekuyenzeka sengithela ke kwenye insizwa nje ngasho ngithi nje iwumchumachuma nje ewumchumela nje angazi ukuthi ngayibiza ngethini kodwa mina ngangidonse ngomude mudeke nje ngoba indlela engangibuye ngayo kumina angibona ukuthi iyafitha kumina yabona so nje ngiyangibuka ukuthi lensizwa lena indlela eyenza ngayo mhlawumbe nayo ibonile ukuthi uqondanisa ila engakwazi ukuthi ithathe khona i-challenge ngokuthi izikwazi ukuthi mhlawumbe ithole isikwazi ukuyiphosa kuyena ngoba mina angizange ngisukele umuntu kodwa ngiyazi ingoma yami yayingenela ensizweni. Okay, usakhuluma lento kuyama challenge nani mawuqhathanisa uqondanisa wamanje noqondanisa wangoDanelion ukukhula kungakanani umehluko ungakanani kuyalbum yegezwa amanzi naleyo yokuqala? Ngizokusho nje lokho ngakunanazi ngikhule kakhulu ngoba ave kunzima ukuthi ufoma amaqembu ebemabili bese yakwazi ukuthi evelele ephinde ephumelele. Ngisafika endimeni ngoba ngineminyaka emincane kakhulu njengamanje akekho umuntu ongamazi uqondanisa futhi akekho umuntu ongalazi igezwa amanzi so lokho ngiyakubonga ukuthi kungithatha isikhathi esincane ukuthi ngifinyelele ingakho ngibona ukuthi nanezinye inkunzi kulolu ukuthi singangihlephula kodwa la ngishaya khona ngishaya kubole nami. Sashaya kubole sithembisana stage ingoma engiyithembisa kakhulu ngizobe ngithi ngishele ngakho ngiphinde futhi ngithi siyofashebeleze ngiphinde futhi ngizothi nayi le ngoma ngoba ngidume ngengoma mina. Alright mntaba baseyibambe inkulumo yethu ayandi kakhulu la sihamba ngokuthi ke singene stage sibonga kakhulu insizwe engihleli nayo la yena ke la ke uqondanisa igezwa amanzi uyasho ukuthi nazo lezi zinto zama lockdown nabo zithe kubashaya kancane nje bebekade ke sathi ukuthi ugijigijima ngendaba yegezwa amanzi somdedela angene ke la stage siphinde sibuye inkundla lela khona amacikeza khona bese efike yaqephuza agiye angagiye nje ngokuthi akhulume ngomlomo kuphela uphinde angene na la stage bese shaya into zawo sambe seyitolo sibuye nengoma. Sawushaya woma shalalana ngizolala emaqhumeni ngizolala ekhangeni ongenxa yalolu thando lakhe olungenza ngijabulela uma esengithintathinta nami sengizolala emaqhumeni ngizolala ekhangeni ongenxa yalolu thando lakhe olungenza ngijabule nje uma usungithintathinta nami ngizolala emaqhumeni ngizolala ekhangeni ongenxa yalolu thando lakhe olungenza ngijabulela uma esengithintathinta wozano songela nozi wozano sawunozi wozano sisongela nozi kwelulithemba lenhliziyo wozano sisongela nozi wozano sawunozi wozano sisongela nozi kwelulithemba lenhliziyo noma wenzima noma abantu bekhuluma besho ngicela ungabanake nozi wena ulithemba lenhliziyo noma wenzima noma abantu bekhuluma besho ngicela ungabanake nozi wena ulithemba lenhliziyo wangithintala nathali ngejabula nje wangithintala nathali ngejabula wena ungenza ngijabule nje uma
awusongithinta thintana mahla matha ngale ntombi yasiqome kwabane yasiqome kwabane mahla matha ngale ntombi mahla matha ngale ntombi yasiqome kwabane yasiqome oh yeah, see, come me Zaya mtanami. Ngishele ngakho ngashela intombi emvunulini nginsizwa enjani nginsizwa ethanda izulu sayo ngishele ngakho ngashela intombi emvunulini nginsizwa enjani nginsizwa ethanda izulu sayo uyangikhana noma ngabe uyangifaka yini ithatha lothando ntombi sizala abantu sebantu uyangikhipha ntombi noma ngabe uyangifaka yini thatha lothando ntombi sizala abantu sebantu uyangikhipha ntombi noma ngabe uyangifaka yini thatha lothando ntombi sizala abantu sebantu wentombi angaba nothando uthembeni na ngoba ubaba wakho ufuna izinkomo wentombi angaba nothando uthembeni na
ngishele ngakho ngashela intombi emvunulile nginsizwa enjani nginsizwa ethanda izulu sayo nje ngishele ngakho ngashela intombi emvunulile nginsizwa enjani nginsizwa ethanda izulu sayo ngishele ngakho ngashela intombi emvunulile nginsizwa enjani nginsizwa ethanda izulu sayo uyangikhipha noma ngabe uyangifaka yini ithatha lothando ntombi sizalabantu sebantu uyangikhipha ntombi noma ngabe uyangifaka yini thatha lothando ntombi sizalabantu sebantu uyangikhipha ntombi noma ngabe uyangifaka yini thatha lothando ntombi sizalabantu sebantu wentombi wangaba nothando uthembeni na ngoba ubaba wakho ufuna izinkomo wentombi wangaba nothando uthembeni na ngishele ngakho ngashela intombi emvunulile nginsizwa enjani nginsizwa ethanda izulu sayo nje Nailengo mikhathaphansi Nailengo mikhathayiswe Nailengo mikhathaphansi Nailengo mikhathayiswe wololo Nailengo mikhathaphansi Undanisa wenza Ezwa amanzi wenza Undanisa wenza Ezwa amanzi wenza Abanye bayiphika Badlala le ngoma yexabanisa Ayivalele emsakazweni Yiyo le ngoma yekhathayisa Abanye bayiphika Badlala le ngoma yexabanisa Ayivalela emqini Yiyo le ngoma yekhathayisa Abanye bayiphika Badlala le ngoma yexabanisa Ayivalele emsakazweni Yiyo le ngoma yekhathayisa Abanye bayiphika Bayivuma Ayivalele emsakazweni Yiyo le ngoma yekhathayisa Abanye bayiphika Bayivuma Ayivalela emqini
iyo lengoma yekhathalisa abanye bayayiphika badlala lengoma yexabanisa ayivalele emaphepheni iyo lengoma yekhathalisa abanye bayayiphika ayivalela emcimbini wekudla batshakazi idedele mhlekazi nawe tshatu kodwa iyekele zibulalane nawe simntolanto mbyawabhikela iyekeni ishayane ngengoma naye le ngoma ikhathayiswe naye le ngoma ikhatha abantu naye le ngoma ikhathayiswe wololo naye le ngoma ikhatha abantu yilla sashwanjale ngaloma nsinsi bathu yebo ndomnyakuca beshwami siyathembisa uthando phela wethinini yafika ukwazisa kwazisa qabanga sashweni xoxela ufonda minkozwela sababani inkuza amalungu amathathu la ungafika uzojigelela ke lesingaze masefeba lamahlazo kulezi uzinze ashela imhlophe ngumnotho samazweni unceka wezothando ngishaba ngaze ubengangifakazi ayihlaba amadoda akhumbula ikhehla lami umkhwazi singabe sele yasho lithi yasazi leso hlangu leso secacile ukuthi vele singagcobanya ufisa esikhombisile ukuthi siyabehlula ngafokasa ngisho umangoshwana ukwalanga naye ngayifakaza le ndaba ngithi kini basazi bonke babasandi phushele ngoma vele secacile ukuthi sifikele emadodeni musana ungenza isilima hawu nkosi yami kwamahlasa mphopho vungane ubenza nje noma sikanda upaketha nkosi yami uyayethu umkhulu bothula noma ididisa phambi kobuso wakho uthula uthi nje du usavisi ngisi noma uvisi utukeze wena sham abanye bayayiphika badlala lengoma yexabanisa ayivalele emsakazweni iyo lengoma yekhathalisa abanye bayayiphika badlala lengoma yexabanisa ayivalela emcimbini iyo lengoma yekhathalisa abanye bayayiphika badlala lengoma yexabanisa ayivalele emsakazweni iyo lengoma yekhathalisa abanye bayayiphika ayivalele emsakazweni abanye bayayiphika Sawushaya womashalalana wena Ngiphinde kwamukela bakwethu iwona kumhlathuze online silike siyacikoza maskandi show insizwa nentokozo lada nje siyibekela ziqale ke bese sithi nqampu sizwe ukuthi umsebenzi wababa uphethe njengamanje imuphi utholakala kanjani sizwe mhlambe sibuye sithi ukuthinta nakule zinto zakuvalwa kweze uthaqa ebese ziyagijima ke la estage nje obawazi ke nje uyibonela yena uthi hayi kushubile konakele njengamanje ngiphethe insizwa madoda akithi ke yangalakithi lenkandla asuka madoda akithi lapha bathi ke ustayela umfuka khanye lo mfuka ngwane mfowangwane lapha ke hayi ngiyakubona ukuthi wena ususazinthayizile noma uzobamba umgogo wakho umntaka baba kuze sikwazi ukuthi ke sizwane mfowethu asukamukela kusiyacikoza ustayela mhlawumbe abantu bayamazi ngokomsebenzi ustayela khanyile kodwa khona into yokuzethula nje usabingelela ukuthi abantu kubatshela ukuthi ubingelele bese uyasho ukuthi uba ustayela kahle mntaka baba ngicela uqale ngibonga ithuba lokuba la kahle lento yokuthi ngibe la ayincane mntaka baba futhi ke ayenzeki kunoma ubani uyabo ayifani nemvula evela inethe noma ubani uyihambela nje esigangeni okay mntaka baba makhunywa ngostayela khulunywa ngensizwa edaba phansi enkandla umfoka khanyile phansi enkandla kwamtshwili esigodini sasemakhula ngentaba semakhula ngentaba yes semakhula ngentaba mntaka baba yeah okay yes ungene nini emculweni ngoba ngiyakhumbula ukuthi sekunesikhathi mhlawumbe ukusikhumbuza mntaka baba sekunzima ukuthi ngichaze ngoba ngisho emaphepheni akukho la ngaziwa khona
baye bangethule ngendlela bangethula ngayo bangidonse ngemlenze mabethanda kodwa ke mntaka baba senginesikhathi ngingenile emculweni kaMaskandi usitala bafowethu inyamazana iyaziwa ngingena emculweni kaMaskandi ngonyaka ka 2004 la ngaqala khona ngisahlanganisa ngisenza nje ongamademo ngihlanganisa ngendlela engangihlanganisa ngayo ngisenensizwa esasebenzisana nazo kubalwa ontethelelo Zulu oThokozani Khanyi lo bani ziyaziwa lezo nsizwa yes nginembuzo eminingi ngesitayile ngifuna ukukubuza wona kodwa isikhathi sethu ngoba sincane ngizokhulumisa umuntu ongekho professional ngizoqhaqha ngithinte lapha ngifuna nje manje siye kusitayela nokuba indidane nokushuni wendidane into nje kulinkanisa nendidane mhlambe ungathini uyithole kanjani sekuthiwa usitayela indidane style amageza ngoba ngikhumbula kahle ukuthi lezi zinto zakho ziqale nendidane isekhona ngiyafuna futhi ukuthi uhambe ufike nala ekuthenini kwayona indidane ubudlelwano beni bebunjani mntaka baba angiqale ngokuthi phela amakhunywa ngendidane kukhulunywa ngomuntu owanikeza mina indondo kwangena indondo ukuthi mhlawumbe wayicoshela nje isipoqo nje egcekeni waseJimina nasi isipoqo cha kukhulunywa ngendondo into ebukhazikhazi mntaka baba ayinikeza yona ukuthi insizwa yami bamba nansi indondo ngiyakukhuthaza ngayo ukuthi ungene emculweni kaMaskandi ushaye insizwa uyayibona lento noma ngabe kuthiwa kuyafika lento yokuthi uyafisa khona mhlawumbe abakuthena amandla ekutheni uyeke umculo kodwa uma ubuka le ndondo uyabo uvukelwe lento yokuthi so kwenza usitayela indidane yakubusisa khona yakunika yayikwazi iphila vele mntaka baba ingaze iphila kusukela ngonyaka 2012 saqala sihlangana eThekwini kwaba mnandi nje kwajatshulwa kwaba right futhi akekho kongazi mntaka baba yes ku 30 seconds ke sidlule lapha kusitayela sesebenzisana noBhaka kwa2 yavalwa wasuyabuya sazi usitayela ade ngekho sesibona ubuye kanjani mntaka baba bayazi abalandeli ukuthi ke sengabizwa ngenkunzi yokukakwa ngabizwa ngenyamazane yabaleka phansi kwelaseThekwini zikakile angeke ngisasho ukuthi ini kodwa bayazi kusoqedelela kokhumbulile mntaka baba ngike ngavaleleka isikhathi eside kodwa ke njengamanje engifuna ukusho ngitshele nje lonke izwe libhekile ngoba bangilindela abantu mntaka baba noma ke kuye kube khona ke opopa inyana mntaka baba abanokungidonsa ngemlenze bangikhwahle vele umuntu omude ke kulula ukuthi ajijeleke nangetshe mntaka baba kukhona opopa inyana njengokuthi mntaka baba kukhona omunye upopanyana ngizothi isikulpata sofudu mntaka baba ngoba umfana walapha enquthu empofana uyazazi ke yena mfishanyana nje unokukhathaza lapha endlini zomakoti mangizwa kunamagamanyana awajikelayo la kimi ngizomtala lapha ke mntaka baba bayazi abalandeli mina insizwa angiyigegi ngisho ngathi isikhulu esingakanani esineinkonyane ngimncane mina ngomzimba wethu angibo kodwa ke angincengi nginenkani futhi mntaka baba ngoba ngibuye ngenkani ngizota lapha kwasani ophambi kwami usata lapho style yipi album manje uma umuntu efuna umsebenzi wakho yimuphi umsebenzi okhona khonaustyle khona amangwane awusinikeze nje yimuphi umsebenzi ka style okhona mntaka baba ithwasa lamangwane lagcina ukuphuma nje ngalo ya December walo yanyaka bayazi kabalandeli angisachazi kakhulu njengamanje ngoDisemba odlule mntaka baba ngikhiphile ialbum kaStayela ebithi ihloko igidangoma lingene lahlasela hayi labo sengibayekile labo opopaya nje ngoba vele bayiphuphele ke manje sengidila nalokho kuphambi kwami manje sengidila nalokho kuphambi kwami ihloko sayo besithi igidangoma eshise kakhulu mntaka baba yashayizizwe kakhulu yes okay le khona njengamanje sithini ihloko sayo mntaka baba ibisesemshinini leyo ihloko nje ngisasigodlile ngoba kube nabantu abakhathazayo yes mntaka baba sibonga kakhulu yini osithemsana stage mntaka baba ngiyazi into ezokwenzeka estage angazi mntaka baba izwe lonke angazi ngizothini futhi angivele ngaphawuli nje yes yeah yabona emukele ngasekhaya isikhathi ke isola ke sishayayo ngihleleke lensizwa la ke yayizwa nje yadedelela kunankinga iyakhuluma ke la usitayela umfoka Khanyi lesiyazi ukuthi kwathi ubambeka nje wathiwa hayi emculweni asamboni kodwa ke nanga ukuthi ke ukhona uzogibela ke la stage enze into zakho umbuzo ogcina engasobuzanga ukuthi umculo wakho utholakala kanjani mntaka baba uyabona kulezi zinto zokudownloada uyatholakala ngoba indaba yama CD mntaka baba isihamba kancane especially ngoba kunalesimo selockdown kanjalo uyabona izinto ayihambi ngendlela efanele kakhulu okay sidedelekele insizwa bese sibonga kakhulu kuyona nawe ngapha ngasekhaya ke uhlale ubukele la ukuthi ke siqhubeka kanjani estage ngizoya ngapha ezitolo masibuya style zobe sese stage isawushaya woma shalalana
Wentshathu kodwa khathi hawuhlali yathandiswe ndala wentshathu kodwa khathi hawuhlali yathandiswe ndala wentshathu kodwa khathi hawuhlali yathandiswe ndala Wentshathu kodwa khathi awuhlali yathandiswe ndala wentshathu kodwa Wentshathu kodwa khathi awuhlali yathandiswe Wentshathu kodwa khathi awuhlali yathandiswe Galengo, Wentshathu kodwa khathi awuhlali yathandiswe Wentshathu kodwa Phuphuka kusiya ngengoma Phuphuka amakati ezidudla Basha ikhala Phuphuka zimiphi mtakabiyela Yitshitshi lesibhono
Lala wendijana ndijana uhulekawe nomculo thina siyakhumbula Lala wendijana ndijana uhulekawe lengoma thina siyakhumbula Lolo wendijana ndijana uhulekawe nomculo thina siyakhumbula Noma bengathina bandita Noma bengathina bandita Ulikawe nomculo Lala wendijana ndijana uhulekawe lomculo thina siyakhumbula Lala wendijana ndijana uhulekawe lomculo thina siyakhumbula Wabasheka njalo walabantu Masojelo Wawufeka njalo walabantu Masojelo Lala wendijana ndijana uhulekawe lengoma thina siyakhumbula Ngiyakhumbula ndomusolele Lala kahle Ngiyakhumbula ndomusolele Lala kahle Wokadesi Wena wanginika indondo Ngiyakhumbula nomusolele Ngiyakhumbula nomusolele Wena wanginika indondo Wena wanginika indondo Wena wanginika indondo Ngiyakhumbula nomusolele
eyakho